Ngesikhathi yethula inkulumo ngesimo somkhandlu dolobha iGoli, imeya yaseGoli idalule ukuthi basezinhlelweni zokulungisa amahostela angaphansi kwalomkhandlu dolobha. Kanti-ke kulokhu bazobambisana nohulumeni wesifundazwe. Working with the province, we are implementing the hostel development plan to invest and redo and rebuild all the hostels in Johannesburg. Kusenjalo, undunankulu wesifundazwe iGauteng uvakashele ihostela iGeorge Gouw njengoba uqhubeka umsebenzi wokulungisa amahostela angaphansi komnyango wokuhlaliswa kwabantu eGauteng. uLesofie uthi umjabulisile umsebenzi awubonile. Still a lot of work to do, but at least the dignity of the people have been restored. I mean, when it rained, I used to be worried that there are some communities, the rain can bring excitement to some of us, but the community here, rain was a misery. uLesofie uthi isamkhathaza indaba yamahostela angaphansi komasipala anganakekelwa. It still pains me because there are hostels that are owned by municipalities that are still in that bad condition. And the reason why we are here is to showcase to them to say it can be done. It's possible. Abantu abahlala eGeorge Gouw babonge undunankulu ngokufeza izethembiso azenza kubo. Izethembiso ke noma izisho asashiyo undunankulu ngathi sifezekile. Ukulungiswa kwehostela iGeorge Gouw kwaqala ngo-2023 ngesikhathi kuqala uhlelo lokulungiswa kwamahostela aseGauteng okwakuzodla imali elinganiselwa ku-500 million randi.